Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Mafafuka njengento engabani sambane samba ungosangalala maqoda holala bofoza nokho nje isigudla khudla ethi mawuvimba ngala. Uthi kusungale ngumkhovo oyiphayo umadakene oshasa nketela. Umakhuza sefakiwe njengosawoti. Siyabingelela kwinethezeka TV igama lohlelo sithi uphila kanjani. Masithi uphila kanjani? Ziningi izinto abasibhalela zona abantu abayibonayo nathi masiveza la masebebona ukuthi abasibhalele kube khona abakusondezayo nabo kuthina bezokukhuluma mabecela usizo bekwazi ukulithola usizo. Ukhona esike sibafihlela ekuthenini ukuthi isithunzi sabo emphakathini nasendaweni umuntu asuke ehleli kuyona engabe esethatheka ngalelo daba asuke elixoxile nasithumelele lona. Abanye siyakwazi ukuthi sibaveze senzele ubufakazi obuthile ezimene ezithile abafisa ukuthi bethole khona usizo kubo noma kulabo bantu noma kulo lolo sizo okuqondene nalo. Namhlanje sinentokazi isibhalele njengamanje izozethule isho ukuthi ingubani wakabani nokuthi udaba layo lime kanjani, kungani futhi isibhalele khona la kwinethezeka TV. Nkosazane, ngiyakubingelela ngokumukela kwinethezeka TV. Ngiyabonga kakhulu ukufika lana. Igama lami nguThobile Bakathwala, ngisuka eMpangeni. Ngibhale ngodaba lami ngendaba nje ebisingihluphe iminyaka eminingi. So 2019 I was in Joburg, so ngahlangana nomunye uguy, so saphila kamnandi sathandana. Kwase kufika isikhathi la ukuthi ngithola ukuthi ngikhulelwe. Ngase ngiyamtshela uguy ukuthi hayi no, sengibambile phela ndoda njengoba phela ubesibhizi. Wathi uguy no, akekho ready yena for umntwana. So wanginika imali, wangipha imali wathi yena ngihambe ngiyokhipha isisu because akanaso isikhathi somntwana. Fine, ngayithathela imali mina okay, ngagoduka ngaphindela ekhaya. So ngangengikwazi ukwenza leyo nto. Ekuhambeni kwesikhathi because ngine chronic enginayo, so ngangayidli treatment yayo. So kwatholakala ukuthi umntwana kwavele waphuma ke ngoba vele ngangade ngayidli treatment. So ngase ngiye clinic kanti sephuma umntwana sekulate noma benganginika leyo treatment ngikusasiza. Uguy wathula ke wangabuza ukuthi ngimkhiphile umntwana, so ngami ngayithulela ngoba vele akasekho ke nomntwana. Hambe isikhathi kushaya isikhathi sokuthi ngintete afona uguy ke abuze ukuthi sengitetile yini, ngithi yena yes. Yaqala lapho inkinga ke emhlabeni. Ngathi ngitetile wathi angimsendele umntwana. Ungamcinga umntwana nganenhlahla nje ukuthi ngayitholela umama mfundisi wayesanda kuteta, ngimjwayele kakhulu. So ngashutha nje ngathatha ama-pic wakhe umntwana sasesibhedlela. So ngamsendela uguy, faka imali, waseyondla umntwana, wamondla umntwana njalo ufuna iy'thombe. Befuna isithombe nje ngigijima ngiyakamfundisi ngiyovakasha and then ngifike ngiyamshutha umntwana, ngiyamsendela, afake imali every month. So leyo nto leyo sengiphile nayo 5 years now nalo guy. So uyamfuna-ke umntwana manje, uthi yena uyamfuna umntwana wakhe, ufuna ukumbona. Ke ngase ngiyamtshela-ke this year ukuthi yena no, wena awukazi ube namntwana. Isizathu sokuthi yena ngikudle yonke nemali bengikudla yona ngikwelede kahle kahle. Wangihlukumeza wathi wena angikhipha umntwana. Imuphi umntwana omfunayo right now? Because wathi wena ngimkhipha umntwana. So wathi yena hayi nginamanga just because nje ngiseza ubuhlungu bokuthi washo kanjalo. Ngathi no, ngiqinisile. Wathi yena imuphi lo mntwana obungisendela yona all along? Ngithi mina umntwana wamfundisi. Akhona ama-conversation ngimtshela this year ukuthi no, akekho umntwana, ngicela kulokho engifonela efuna umntwana, afuna ukukhuluma nomntwana because every time efuna ukukhuluma nomntwana afuna ngenze iplan ukuthi ngiyothola umuntu onomntwana ekhulume naye. Manje hayi bese ngikhathele nami ngidlala lo game yakho, imali yakhe ngiyayithanda. Yema-ke lowo muntu loyo bengazi ukuthi wena usebenzisa umntwana wakhe for kube nento oyitholayo? No, bengazi because nomntwana wabo bengithanda because bengikhona nje ukushutha naye. Yabona sihleli kusofa sihleka, singenza ama-voice notes sisendela ubaba wakhe, yajabula, hayi sekhulile umntwana.
even ama-birthday umntwana vele ngiya-invite-wa ngiyaya sifika futhi ngiya-pretend-a ngiyamshutha naye efake imali yokuthi ingane yakhe iyazalwa this month ngithi naye ibirthday umntwana ngiyithoyela imali so wayengidinile shame angifuna uqamba amanga so this year-ke ngicabanga ukuthi no hayi ake ngiphumuze iphuwa guy wabantu bakithi because ngiyabona ukuthi yena uyamthanda umntwana akasakhona nokumthola-ke kuma-relationship akhe-ke right now so yena bese bambelele kulo wami vele ongekho wayethe angimkhiphe yena imakhe yena kasemthole umntwana akaze okay bezobe qala ngawo okay ake sibuye lana-ke ngifuna ukuthi uliqale kahle udaba le nto yenzeka useGoli wena kunabo abantwana noma bekhona umntwana onayo nginabo abantwana bengivele nginabo abayi-2 okay yena nimithana kanjani kuze kufikela kubantwana umuntu onamakhaya nabo naye okwenziwa usiko thizeni mhlawumbe okubika khona isisu noma cha wayehlala emqashweni but kukhona ekhaya kubo kuhlala u-anti wakhe so no-anti wakhe bekangazi angifonela even sengithe ngidedile wayefuna ukusuka eGoli eze ekhaya ezobona umntwana ngamvimba-ke mina ngathi no ngeke kwazi ngaqamba amanga ngathi obhuti bami no ngeke beze bekuvumele lokho ukuthi afike ukuthi ningimithise niphike umntwana and then ningamhlawuli and then mase ninanifuna ukuza nizombona so ngangilokho ngimvimba ngalokho u-anti-ke wayenalo ikhaya-ke khona eJoburg. Ake sibuyelana-ke umntwana vele wena wawukhulele uyakwazi yena noma kukhona iproof ake ayithola ukuthi wake wakhulela lo wesilisa yes phela ngithi ngathesta nje ngisendlini yakhe ama-results aphuma ngisendlini yakhe makabuya ntambama ngamubonisa ukusuka kwakho emakhaya nisuka senihlukene noma cha ahlukananga phela yena wanginika imali uthi ngiyokwenza abortion so into engangeke ngivumelane nayo le ngangavumelani naye because saxabana nje kwazi ethi yena akekho ready for umntwana ngekhona esho into eyiningi wazwakhala uyinyembezi mfana ekhala ethi akekho ready for umntwana so ngadecide ukuthi okay le mali lethi ngihambe ngayo kudokotela angithathe ngihambe ngekhaya ukuze nami ngizoba stress free kancane because khona kwakuhlungu angifuna uqamba amanga kwakuhlungu kwakuhlungu nakho-ke ekhaya ngenkathi ufika kuqala uyabatshela wena ukuthi ukhulelwe noma kukhona iy'nkinga ey'thile noma bona abazi indaba yakho ukuthi uke wakhulelwa ngoba makuthiwa umntwana wakwahlala ngithi umuntu wasemakhaya uke wathi ekhaya isempangeni nemikhuba ethile noma usikompilo olekelenziwa umndeni othile bona bebazi ukuthi wena uke wakhulelwa kwaba khona izaba enizenzayo ekhaya ubaba wengane yena akaze umtshele ngalokho no angikaze ngimtshele ekhaya akekho umuntu engamtshela because I was 3 months I was 3 months kwenzeka lokhu miscarriage so akekho umuntu engamtshela and yenzeka vele kanti nabantwana vele kuvaliwe ikoli so ngibane ekhaya so mayenzeka futhi nginganaki mina ngitshela ukuthi no ngiyalunywa nje eswini okay ngabona hayi kuyonakala ngaze ngaya ekliniki late nakhona ngafika ekliniki wathi hayi no sekuvele kubhedile-ke bangidlulisele esibhedlela-ke then bangiklina-ke ngabuya-ke ngangamtshela-ke lokho zivele wayethe angisikhiphi shuthi wasekwenzeka intando yakhe okay ekhaya nabo bagcina bengazi kanjalo nokuthi kube khona okugcinayo ma kuya ngokuthi mhlawumbe ekhaya noma ikhona izinto ezenziwayo ngokwesintu uma kudlula umntwana noma ichithekile hhayi emva lokho ngavele ngasindiswa ngawo lawo nokushuta kumanje usindisiwe yes okay ngifuna ukubuza lana-ke nakho-ke umuntu owesilisa uleGoli ekhaya bona makukhona abagcinayo wena usindisiwe nonke labo bantu ngifuna ukubuza la ekutheni ukuthi ekhaya nixhumana kanjani ukuthi nilungise lesi simo ngoba ekugcineni lo muntu ngoba ezokwazi qinisekiso ukuthi ekhaya nabo bazokwazi ukuthi vele lento yokuthi wenza isimo esikanje wasenza kumuntu wesilisa kanje uthatha imali ngenxa yokuthi umntwana ukhona uthi
ngisho ukuthi Ilungiswa kanjani? ilungiswa kanjani kuyo yomthathu leminxa wena usuphumile ekhaya ngisho kuthiwa kugcina ukuthile uma kuyenza ukuthi uke wachithekelwa umntwana uyabona lona Yeah. okay usuphumile lo segunaye uchithekelwe umntwana naye ngoba umntwana wakhe lo uyabona lona Yeah. so ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi ngoba kuwumntwana wakhe uyilungisa kanjani leminxa yomthathu wena lo ume uthe iqekelele ekhaya abamile laba abanalwazi kodwa bogcina bazi loyana ke olapha eGoli naye uzogcina azi kumanje ngoba sikhuluma nawe kanje ngifuna ukubuka ukuthi lento siyilungisa kanjani lo nxantathu osudalekile Kahle kahle lento lena nami angazi ukuthi singayilungisa kanjani because uGuy akakholwa even ngimtshela ukuthi akekho umntwana and ngaxolisa because nami vele ase ngifila bad ukuthi njalo nje lokho ngimunca kwase ku bad nakimi so ngamtshela ngaqhunga isibindi ngamtshela so mengimtshela yena wangiphikisa still namanje uyangiphikisa ngoba nje bengizohlangana nawe nje kade ungibiyelelile ngathi ngicela ngiphi imali wathi yena angisaholi nge-15 ngizokupha kupheleni kwenyanga angithi ngiyamcheck ukuthi uyayikholwa yini lento engangimtshele yona noma usaku-denial ukuthi nje umntwana wakho ukhona yeah so angazi ukuthi singayilungisa kanjani but bengifisa mina ukuthi ngoba yena khathi ngimtshele wathi yena okay fine uthi wena asiqalele phansi impilo yethu ukulungileke kufuneka uze eGoli wena sizoxoxa ke ngabona ukuthi no uphezulu kwamaqhinga athile because hey manje abantu babulawa kakhulu nje ngento kanje so ngabona ukuthi no khona amaqhinga aphezulu wakhe so ngeke ngize ngiye lapho kodwa ke right now ngoba sengize ngezakini ngidinga usizo I think uGuy if engavuma ukuthi maybe sihlangane ixoxo le ndaba lena ke singafanele sibe khona yes ixoxo indaba lena ke so that ezokwazi naye ukuthola iclosure kwenzela umntwana like umsebenzi eqhokiswe because khona into eziningi kanjalo ya ngumZulu ngiyazazi izinto ekanjalo so yena uhlobo loni uyasenza into kanjalo ya naye umZulu uyakwazi bayakwenza lokho so bengingajabula ukuthi if abonile le ndaba le akholwe bandla azama ukuthi yena kungena enhlizweni yakhe aqalele phansi aphindele ngalela langa ethi angikhipha umntwana ne ethi angikhipha umntwana akekho ready usebe ready nini no for umntwana akuse ready nini manje ngoba akasabathola abantwana kulabo abanye akajola nayo okwenzakalani okay le yokumondlisa ke iqala vele umntwana sathengelwa ubisi amaphapasi kukhulwa njalo kuqhubeka noma uqala yena usafuna imali ukuthi uye eclinic ngifuna usibekele lapho ukuthi ngoba sithatha isikhathi eside kangaka uthi wena lento iqala ngo-2019 umntwana ubelethe ne-2020 yes uma ubelethe ngo-2020 2024 4 years manje so lo mntwana ngabe una 4 years okay mayithi 4 years kulo nyaka okusho ukuthi inyanga nenyanga ikhipha imali yena wagcina nini ukuyikhipha imali ugcine January this year January this year ngoba nakhona bengimblockile bengimblockile so angazi u-unblock kanjani noma ngithami ushintsha u-GB WhatsApp unblockeka abantu engangibablockile wabona ngayisethe high okay ngoba nenamba yakho bengenayo so ngase ngiyathola isikhathi ukuthi ngikhulume naye umntwana waqala ngimondla ezelwe because bengekho vele during i-pregnancy angithi yena wayazi ukuthi angikhulelwe yes yena uthe mayabuya yena ubuya vele mina sekusondela ukuthi ngiphethe ngokubala kwakhe so mina bekade bekuyi-revenge yonke le because wangizwisa ubuhlungu baGuy amfuqa mama wangizwisa ubuhlungu bekuyi-revenge so i-revenge yami yavele athatha isikhathi eside iminyaka eminingi but ke is fine sengizizwa bad manje bengazizwa phambilini bengenandaba nje manje kini ubani umuntu ongakwazi ukuthi umtshele ekuthenini ukuthi kunesimo esikanje uxoxe naye ube ne-conversation naye ukwazi ukuthi umxelele nje umtshele lonke udaba ukuthi cha kuke kwaba nodaba olukanje kanje usufisa ukuthi ulungise lo daba kahle kwakwenzeke kanje ukuze kube kanje ukhona umuntu ongakwazi ukukhuluma naye kini understand njengomntwana wasekhaya ukhona
ukhona engaxoxa naye. Yeah. Ukhona engaxoxa. Kuba noma usaphila? No, akekho uma. Oh, usisi no. Swami ngakhuluma nosisi. Enga-understand. Yeah, enga-understand. Uyalazi udaba noma akalazi? No, alaziwa umuntu nje udaba, only my friend, but ex-friend sasingabangane leya minyaka leya, because umntwana wazi wamqamba ngo-promise. Oh yeah. Yeah, lo sisi lo yena kwayazi ukuthi yena khona umfana ngidla imali yakhe ngithi nginengane kanjalo nje. Yeah, into esibongayo ifoni uyiphethe inama conversation ahlukahlukene. Uqale nini ukuxhumana naye umtshela ukuthi umntwana awunayo ukuze sikwazi ukuthi masiveze ama conversation, yabona leyo nto, kwazeke ukuthi sikhuluma ngento esinesikhathi lokhu iyenzeka enesikhathi yenzeka kuze kufike esigabeni sokuthi namhlanje ngoba nikwazile ukuxhumana uzala kuthini. So ngifuna ukuthi masibheka laphana ekuxhumaneni kwenu singamisa kanjani, iqale nini story? I think around March. Yes. Usena wonke ama conversation. Yeah. Sizothokoza ukuthi swathola ama conversation amanye ukuze naye ebe neqiniso mayelithola udaba elithola liphelele futhi usho umbikele ukuthi uke waya kwiNethezeka TV. Nathi sozama ngokusemandleni ukuthi sixhumane naye, sikhulume naye ukuze sikwazise istory ukuthi cha istory sikanje asikho vele uyabona leyo nto ngoba usitshele wena ukuthi kwenze ku1 no2 no3 namanje uma kuya ngokuthi ithuba liyavela noma uyalibamba ucingo ngoba semsebenzini sizokhona ukuxhumana naye. Lo osekhaya udadewenu naye besifisa ukuthi sibe khona ukhulume nabo njengamanje uqede emva kalokho mase siyayigoqa lenkulumo siyigoqe ngokuthi sesiyazi ukuthi yonke leminxa ethindekalayo isithintekile ngoba wena uphume ekhaya wathi qikelele balekela izinto ezithila ngithi nokuthi uyazi ukuthi futhi kwenzekalani ikuphi ogqiba ukuze kungaveli wabaleka wathi awusayigcina izinto ezikanje ngoba uyazi ukuthi kodwa nalokho kwakho kokulandela. Naye lo wesilisa naye uxakekile izona lezi zinto yena ufuna umntwana wazi ukuthi unomntwana. So yonke lento kufanele siyigoqe ngendlela njengamanje okusho ukuthi masibuya kumbukeli njengamanje sobuya nodaba sesiligoqa seliphelele. Usisi sifuna ukuthi ezama ukuxhumana nodadewabo njengamanje babukele emakhaya. Emva kalokho meqeda ephinde futhi exhumana nomyeni ukuthi njengobaba womntwana kuyena umyeni wakhe kahle njengobaba womntwana siyacela ukuthi wena njengobaba womntwana uunderstand lokho kukhona imizamo ozama ukuyikhombisa eqondile ukuthi awunamntwana nami. Lokho sizokwenza manje la kwiNethezeka TV makuya ngokuthi sifuna ukuthi inkulumo yabo ibe conversation sobona ukuthi kuba kanjani ngoba inkinga ubhuti usemsebenzini. Le Nethezeka TV istory sisephezulu kwaso siyaqhubeka njengamanje masibuya la mbukeli siqhubeka nodaba. Wona ke ama conversation imbuke lapha ekhaya lawa ade swaveza inkulumo mpendulane yakhe usisi naye lo ongubaba wengane le eyachithekayo. Angisho ukuthi ongubaba wengane le eyachithekayo azi ukuthi yona ingane iyaphila kanti ingane ayisekho emhlabeni. Xoxileke sabonisana lolu daba luthinta inhlaka yethi zintathu mase kuba khona uhlaka futhi lwesine oluqhamukayo ekutheni ukuthi umama umfundisi wathola umntwana ama-peak awathumela aphinde futhi ethinte umama umfundisi nomndeni wakhe okusho ukuthi udaba lukanjena kusho ukuthi liserious kakhulu. Lezi inhlaka kufanele zazi ukuthi kuke kwenzakalani zixoxe zizodwa zonke mase kulungiswa udaba ngendlela. Kodwa egcineni siyabonga ekutheni ukuthi ukwazile usisi ukuphumela ubala engafeli ngaphakathi nento ezogcina futhi igcine isiyinkinga empilweni yakhe ngokuhamba kwesikhathi. Njengamanje Nkosazane ngiyazi ukuthi uthintile udaba lasekhaya uthe kuthina sisaxoxa ngasese wathi vele ekhaya bazolazi udaba uzokwazi ukubhekana nabo ngithi. Yes.
Okay, umuntu ofuna ukuthi umpruvele ukuthi lento ethinta umntwana ayikho, ubaba womntwana lo wachithekayo. Yeah, indaba ingayi indaba. Kulungile nkosazana, amazwi ongadlulisa kakhulu kubantu ngoba ngiyalazi lo daba okuthinta ukuthi hamba ukhipha isisu. Khona umuntu ekethi owesilisa hamba ukhipha isisu, uthola ukuthi wena njengo umama womntwana uyafika lapho ukhipha isisu, ugcina udlula nawe emhlabeni, noma usuyagula usenesifo esingapheli esimbena kuwena, noma kwenzeke kuthiwa awungeke uphinde bathola abantwana. Ungathini kakhulukazi kubantu besilisa abenza lokho ngoba wena uthi lokho ukwenzisa ukuthi uyamlaya? Kubantu besifazane ngingathanda nje ukusho kodadewethu ukuthi I know akusimina ngedwa engenza lokho. Khona abavela abangenawo nembeza abasakwenza, basazoqhubeka nokwenza. Khona basazoqala bekwenze lokho ngoba bethi abanye abenzela i-revenge, benzela imali. Because nami bengike ngithandaze nje kwesinye isikhathi ngithi Nkosi, uyazi ngiyayidinga le mali, so ngeke ngize nginqabe imali ukuthi i-revenge, kodwa ngiyayidinga imali, ngicela ungixolele. Sengisho ukuthi ke kubuhlungu kithi bantu besilisa ukuthi kube mnandi sisendawonye uma sekuvela ukuthi umuntu umithi ukhulelwe mase niyasibhambela. Ngiyamncamela umuntu wesilisa mina okumithisayo mase yabaleka. 100% good low, ngoba uyazi ukuthi ubalekile. Kunomuntu ozokutshela ezekhipha imali ethi yena hamba uyokwenza abortion. Angithi lo muntu akakucabangeli wena nomzimba wakho. Shuthi akanandaba nawe, akaze futhi ebe nendawo nawe, because wena umuntu ozoza ubuhlungu la. Yayo imali le mali kwaku 1.5. 1.5. Yeah. Wawukwazi ukuhlanganisa nje esikhaleni lezo insuku nje wakunika? Shuthi wayivele elodeni. Kodwa okunye ngingaphinde ngisho ukuthi na uGuy lo vele bekamncane nangomqondo bengibuka. Oh yeah. Nanokuthi uma esesikhuluma ekuhambeni kweminyaka bengibona ukuthi khona ukusaba waba nakho nokuthuka at the same time, not ukuthi maybe wayeyiqondile leyo nto. Kwasho ukuthi nami ke inhliziyo yavele yahluthuka ke, ngagoduka ke, ngamblocker ke, ngamvula nje later. So ngicabanga ukuthi naye after isikhathi warealize ukuthi no, lento engayisho i-wrong, but kwase kulate ngoba kube ngempela ngasikhipha ngempela isisu, kuyafana okuzobe sekulate. Futhi noma kuthiwa ngasikhipha isisu, mina ngangisazoyidla imali yakhe ngedlela ukuthi wangenza isilimo nokuthi wangizisa ubuhlungu. Abe ubuhlungu ukumitha ingane engenababa, umithi ingane u9 months nje, wena uphusha isisu ubuka umphakathi nje usilima, uphusha isisu uye eclinic uya ngala uGuy akekho, ukuphikile futhi. Ayibo, abesilisa mina shema ngifuna uqamba amanga nje, umuntu bayaphinde bangihetha ngisazomhetha ngeke. Okay, uchithe kumntwana vele wena una 3 months ngaleso sikhathi? Yeah, ngana 3 months. Ngase ngimamukelile, not ukuthi ngangizomkhipha, ngangimamukelile nje. Ngikuzwa kahle ukuthi umuntu wesilisa makuya ngokuthi uyakhetha nawe usazomhetha. Hayi, siyahethana. Kulungile nkosazana, sibonga kakhulu ngodaba lakho. Sithemba ukuthi makukhona inkulumo eqhamukayo from uGuy after ukuthi ebone konke esikwenzile, nathi sothokoza ukuthi udlulisela yona. Makuya ngokuthi uyafisa ukuthi sikhulume naye, kube sikhuluma naye ngendlela esokhuluma ngaye ngoba usegoli ezokuxhumana nani, sokhona ukuthi sixhumane naye sidlulise ekutheni ukuthi uyabonga nakwinethezeka TV ekutheni ukuthi lokhu siqinisekise ukuthi cha sonke lesikhathi umntwana bengekho. Yeah, futhi ngiyacabanga ukuthi uzongibulala ke. Okay. Imali uyayisebenza nje futhi mina ngalimala kabuhlungu. Okay, ngizwa kahle. Kulungile, bukele lapha ekhaya igama ngomzothule ngwakashembe isibongo le inethezeka TV. Engakusho nje kunye isekuthenini ukuthi zonke izinto uma sizenza asokwazi ukuthi zonke ziba nesiphetho. Uma kwenzeka enye into uthi wena cha umntwana ke usuyamdinga, kungenzeka ukuthi ngalesa sikhathi unkosazana wayemdinga umntwana ukuthi ebe khona, kodwa ngenxa ukuthi umuntu wesilisa uGuy lo bese ikhiphile imali
bathi hayi hamba ukhipha isisi, kwase kwenzeka lokhu kwenzeka-ke sachitheke isizwe. Yingakho kuthiwa umlomo kwesinye isikhathi uyadala, kodwa ekugcineni okwenzeke emva kalokho thina njengeNethezeka TV asihlangani nakho, ngoba kona sekuthinta iy'mali kakhulu zokuthi cha ulokhu efakile imali yonke leminyanga lo wesilisa. Igama lami nguMzothulo kaShembe, nawe ungasibhalela, ngena lapha ku-TikTok, ungene ku-Facebook, ungena ku-YouTube uthi Nethezeka TV. Yimo wakho fuatlize emashumshumi uzukulukala ngaphuma siko nobalotha labangu lumahlombe ezingungu ngongungubane ayiphindi idukane yipha